Mana ngisacela ungiphi imali ye-laptop sekuyimina kuphela kubangani bami enganayo i-laptop. Ekuthenjwa akunayo imali. Anginayo imali. Wena mawudlala uthi awunayo imali kodwa mangase kuthiwe ngiyashona nje manje ungenze njani? Hayi phela mawushona ngihlelele lokho. Ngiyokwazi ukuthi ngithathe imali le ngiyibekile yokuthi igade izimo ezibucayi. Thathe yona ngikungcwaba ungcwabo ohlonipheke kabi. Ngicela ukuthi ngcono-ke unginike kule ukuyibekela ukuthi uyongcwaba ngayo uma ngabe sengishonile ngobona mina ukuthi ngihlanganisa kanjani. Ungihlanyise wena. Ungihlanyele. Ufuna ngithini kubazalwane uma ukuthi wenza sengingasazi ukuthi ngingcwaba ngani. Bayothi nginkosikazi ocabanga kangakanani. Ungihlanyeli wena. Into ongeke uzuyibone leyo. Noma ngibona kubalekile ukuthi ungijabulise uma sengishonile kodwa njengoba ngisaphila nje awuyibeki imali yokungijabulisa. Ongiyeka thenje ongiyeka. Kulungile-ke ngoba wena ma uyasaba ukuthi abazalwane bayothini uma ungabe ungcwaba umngcwabo obhedayo. Ungcono unganginiki kule mali yokungcwaba mina, unginike kule mali yokungcwaba wena ngoba mina anginandaba ukuthi ngingcwaba kanjani noma bangangihleka abantu noma ngakufaka eplastikini womgqomo noma ngakufaka ebhokisini latamatisi. Mina anginandaba ukuthi abantu bathini. Ngcono unginike kule mali ehlalela ukuthi iyongcwaba wena. Uyaphila la ekhanda lakho. Uyaphila ekhanda lakho. Ngithi nje kubuhlungu ukuthi nina abazali bethu mengabe sicela izinto aninayo imali kodwa mase sithi siyayintshontsha siyaboshwa niba nayo imali yebhayili noma sesishonile nisingcwaba ngomngcwabo obizayo kodwa nisijabulisa uma sisaphila. Lalela into engikujabulisa ngayo edlula yonke into ukuthi kunophahla phezulu kwekhanda lakho. Ukuthi ulala udlile Thenjini uyahamba esikoleni. Kanti yini kufanele ngiyenze ngomzali? Ngifelani manje ngokuthi ngasala wena? Ngifelani? Kufanele ngikhokhe usufane ne-toll gate wena uneduthi inketho efanele mina ngidlule ngemali wena. Hawu uyangihlanyisa, uyangihlanyela. Awusuke nje.